Welcome to PFTV. Ngiphethe Mshefana, Mshefana 113. Talk to us Ngabe yami. Hey, mfowami. Odu. Uyangiqeda Odu. Ngizo ukuchazela ngichazele nalabo abanye abantu abalibuka kancane ibhola. Uphulukwane. iRichards Bay. Usuya angiphinda namhlanje. Kusiwelele. Ekufanele ngabe ngiziwinele angashiya lutho. Kodwa ubuhuke manje kodwa ngilo ngigijime kancane kuhle okwengane encane. Ngizocela ukuthi athi okugcina ke nci umlayezo. Wemfowethu asithandazi thina. Asiminci uma siyenza lento. Iyaze yenzakalela lento we Odu. Sifuna ukubuka isandawana thina iminyile Nkosi yami. Ususele ngamagame awu8 noma awu7 na angaphosisi. Awu9 iyaha ongamhlonishwa. Ucishe ngahabhosha. Ngigijimisa izingane zifike zahlaba umkhonto. Kunabantu ngempe hele bangafuneki manje ukuthi bahlale. Thatha ke zonke ikhali mfana uhlome. Kule esizoyidlala ngifuna ufake honke isibhamu naso. Jikjele yonke inhlamvu ubuqhwashi. Ngifuna uhlohle. Inhlamvu emva kwenhlamvu. Angisafune helutho manje. Ufane ngempela iye emaphethelweni kodwa nasi hithi impela siyahabuka indle hele sehenza ngayo impela angijabule. We Odu. Ayazi ngempela iPirates. Ake ngibuze. Uziseleni ngempela ngePirates. Uzimiseleni. Webhuti. Ngike ngakuchazela. 1-0. U2 unini woqhwasha. Uma hopa uyome esamagoli uphulukwane. Le endaba yenu ka afese afo ukuthi ni ime amagoli ayinqwaba ni ithatha ngempela. Umile umbuzo. Ni ithatha nizo igijimisa igoli elingasile. Bafana. Lento esithandayo ngathi anibuki. Anithi nanihleli lapho ni isehead imikhovi yenu ngoba makhandeni ngathi asisafuma umoya. Akulunge lokho. Sifuna lalelike. Izukujabula ijabuliso yidraw thina into engasile. Asisile thina emakhanda siya ayazi into esizele la. Uyabona ukuthi ikwate kanjani. Akusi iyothi inalema. Uyabona bhuti lo mfana ekuthiwa usibelebele. Mfowethu lo umfana uyazinikela ngingamnika iman of the match. Lo umfana uyazinikela emuva ukhona. Ngaphambili ukhona. Uli isosha lo mfana. Kodwa mfowethu ngikhala njalo bafowethu. Ake nginibuze eke nani bafowethu. Inanithini ngomfukeng. Hina ngithi nangikhuluma kuthiwa mwe hina nithini. Iyabona nani ekhathele akaphumi. Uyabhacaza akaphumi. Uwenzani? Uwenzani? Abanye abantu kusho ukuthi abayidlaleli ke bona iPirates hazoholela ukuhlala ke manje. Nginombuzo futhi ka Hadenson. Muphi umfana? Ngichazeleni. Ngizokwazi ukuthi na asengichazeleke kahle ngizokwazi ukuthi understand kahle la helmet. Le endaba yena ngithandi ngempela bafowethu. Ake nilu ngempela ngoba ukhona okunuka sa ungantungwana. Number 2 nasingabhekanga amabhakani siyohla hala kuwo ngoba la abafana akusiyo indle elabadlala ngayo le. Cha ngiyala.
we ehle kakhulu umdlalo wabafana se ngo half time usu hayalahleka hayadideka hayanqiphizana abasaboni mi hangisazi ngempela ukuthi kwa akhalanyo nini uyacaca ukuthi we odum awuka hakezi wena no umsebenzi wakho umsebenzi osawholile hidoka hadivero awushile kuya hacaca ukuthi wena hinduku zakho hazikusebenzeli ma hakungenjalo qeheda mfana ucwa halumoya angifuni mina ukukhala ngikhaliswe uwe mina ane Mapakania Namuza uyakhala umshefana akajabulanga at all yanthola but umshefana do you think sazoyithatha leliki kancane mfowethu ngifuna ukutshela umuntu olazi ngempela ki ibhola kancane mfowethu na asizodlala lo hododi esiudlalayo si idlala udo hodi kuwo wonke lamagame amathathu njoba ngokuchazela ipulukwana sidlala udodi si idlala udodi ngokudlula shayile Shasbe amhlanje sa halevele ko ogcina ke ngolwabishi uma sizoqhubeka kanje asikhohle Mapakania ngeke si inuhuke iligi siyo ohlala ku number 2 niyo ungibuza ngempela siyo indlela yokutha hadiligi le indlala ngayo nabafana akusiyo no uma ningahabuza abantu. No thanks Mapakania that's angry mshefana bopha ka hande ngivale ba afowethu nya hayitha handa lendo hoda ezikhandlile bafowethu ya hathi ifuna ukungisi ikeli jezi mfowethu ngizo ophendula lapho ku TikTok mntakamkhulu ngichazela usize engufakayo bese ngishiya nenamba yami mfowethu ukuthi ke ukwazi ukuthi ngitho ijezi ibe buhle Nkosi yami ingo osingibusisele wona Nkosi yami Nkosi ngiyo obese engifika lapha Nkosi engisho Nkosi yami ukuthi hayi yini namba ka amshefane yiyo le Nkosi yami usunga angithumela Nkosi yami ngithola ijezi Nkosi yami ingo osingibusisele wona amen Nkosi Opa